don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Kenang QR code winner 25 rand. Welcome to Amabenzo TV. It's the Betway Premiership. Kaizer Chiefs 1, Golden Arrows 0. I'm joined by Tony. Sho makhosi amahle. Kunento e1 mina engilethela. Mina angizelanga ukuzobheka ibhola nje kuphela. Bengazi ukuthi ngizolanda 3 point. Kunento enginyanyisayo. Yini? Pakaniya. Ngihambe nasuka la neSundowns. Nawudlala iCAF kwenzakaleni? Next. Babuya nani? Next. Bathe bekusithi umdudu ushabala Stempai. Bambeke forward. Eish. Bampayizisile. Bazongibona kahle ngesi28. Uzowenzani? Thela induku baba. Ipakaniya. Uyoshala. Thela induku. Ngakhi? La. Ili 1 right 3 points sishaba. Champion score. Phela. Akunangenye indlela mfoka baba. Bahambe basuka la bayaleni ekudeni. Mroko. Bayenzani? Nix. Benzeni? Lutho. Azini labantu laba. Lutho.